Ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo igama lami ngikuthembiso ngikokandlozi ngicela amaqala uvashele i-channel cof subscribe kanti uma ukuthi usuyobuka kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni wembukela izakhamuzi zasesifundazweni zaseLimpopo kazikholo umazizo ukuthi owesifazane ugwaze wabulala indoda ngenxa yemali. Kubuka ukuthi uLilian Munyayo ugwaze wabulala isoka lakhe ngoba lingafuni ukumnikeza imali njengoba belibhonasile. Kubuka ukuthi lo wesifazane ubesemhlahlela ngomese lo wesilisa eyifuna ngodli imali wazokuba uyaphuma umphefumulo. Kubuka ukuthi umenzi wokuba uLilian unikezwe ibhayili yamahala kwathiwa akayohlolwa isimo sengqondo njengoba ubone esithombeni lo wesifazane ukhombisa isipawu zokungathathi kahle ekhanda. Mbukeli, ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo, ngithi usale kahle.